Ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele isivini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enesigidikidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili 21 minutes past 8 uhlelo obusuku obuhle sihleli ekhoneni namhlanje bathathu nje kuphela lokho kuzokwenza ukuthi ispeed sokukhuluma sithi ukwehla kancane ngoba uzoqaphela mabe baningi nami ngisuke ngifuna ukugijimisa ukuthi ngizwe imbono yabo bonke namhlanje sinohle ewandi kanye noZeno sanibona hello yebo come right I know nazonke yes asiqale ngaloko esivamisa ukugcina ngakho ngoba sisuke sesishesha kwesinye isikhathi singasitholi ithuba nitholakala kuphi ku social media kuvamisa ukuthi kugcinwe ngakho lokho kodwa lezoxhumana ku ewandi.k kuzona zonke TikTok Facebook na ku Instagram mina ku Instagram ngiyuze.dias_. And then when I go hle_khoza and on Facebook hle is HLAIR. Ezempilo. Health. Siqala phe topic. Asiqale egazini. Niyazazi ukuthi niyo blood type bani? Cha. Niyakwazi ukubaleka kwalokho empilweni? Yes. Yes kancane. Yebo. Yahle ngilalela. Okay, mina ngiyazazi ngu-blood type O. Okubaleka kokwazi ukuthi uyiliphi. Oba. Ngiyangazi oba ngazi. Ngazi ukuthi ku-O, ukuthi oba Yeah. And then ukubaleka kwayo ukulazi igazi lakho ukuthi ezikhathini enzima like nginibona ukuthi asene ingozi yenzeka manje. Yes. Mhlambe noma uyagula kubalekile ukuze bekwazi ukuthi bekufakele lo gazi elilo nalona kumele ingene emzimbeni wakho. Oh. Yeah. Manje kuzokwazi wena noma udokotela. Udokotela phela kuyenze azokuthini khona okwangicebisa ukuthi on your wallet okay on your purse ubhale your details khona in terms of ukuthi mulimala kwazi ukuthi nje paramedic mefika yonke into nombawo losizo liphezulu bazi sawe mawuhle ublood kodwa ba ziyakhala mase udokotela ke benza abakufundele. Okay Zeno Angazi kodwa ngiyazi ukuthi kubalekile. I think futhi ngike ngafunda ukuthi kunawo umthelela in terms of izinto ezidlayo. Yeah. So I blood type izikutshele nalezi zinto ezishoda egazini lakho khona uzokwazi ukuba nazo. So ngiyazi ukuthi kubalekile kodwa angazi ukuthi blood type. Yeah. Hey mina angazi siyawazi kodwa ngiyasola ngoba ngithi ngiyabaza abafowethu ngitshela ngoba ubafo nje sizalo umama oyedwa nobaba oyedwa ngenzeka ukuthi lela ayilona nami ngilo. Akuvabisile. Now akhona A+, A-, B+, B-, A, B+, A, B-, O+, O-, maningi okubalekile ukuthi kungaba nomthelela ekutheni uma ugula uphethwe into ethile kuyaziwa ukuthi amasosha omzimba avamse ukuthi acikize noma adinge iattention eningi makuka njena izifo enjena usengcupheni kakhulu uma u blood banbani kubaleke ngendlela eyisimangaliso angisiyena umuntu wezempilo kodwa ngoba yonke into ngomuntu iqala egazini ngithe ake siqale lapho inokungishayisa ovalo ngoba esikhuluma lento yegazi siya ipersonality into iseduze kakhulu kunabantu basekhaya ababili umfowethu nje omncane kanjalo okay ngingasho kodwa abagcine bedlulile emhlabeni and bese kuleso sigaba sokuthi sebeshoda kuyofakelwa igazi kwathiwa hayi omunye ke nje ababekhona bamonetuzana babona cha bese kubonakala ngisho ukubonakala ukuthi no igazi alikho kahle emzimbeni yabo skin sakhe indlela sesibukeka ngayo so wathi mase kutholakele leli gazi elizofakwa kuyena wabe sedlule emhlabeni kanjalo nomunye into ya last year so kumina kunaloko ukuthi angazi noma mhlambe bafaka igazi elwrong but leyo relationship enginayo nokufakwa kwegazi kumuntu kuhlezi kukhona lokho ukuthi ay kushuthi sekuya ngasemaphethelweni ngiyaqonda omunye usuke ngasekho sesimeni sokuthi usengenziwa isurgery ngenxa yokukhandleka kwakhe so mhlambe kungebe ukuthi
igazi elirong elangena kodwa mhlambe kwamgqilaza ukuthi ukufakwa kwalo kwaba nencindezi enkulu angiphinde futhi ngenza i-disclaimer angisondelene nancane nje nezempilo ngiyifundanga kodwa ngeke ngifunde lapha nalapha ya asidluleleke niyanikela nina ngegazi niyakwenza Zeno yebo ngiyanikela ngoba yini because kubalekile njengoba ade qeda ukuchaza manje ewani khona abantu abalidingayo bese mase impilo zabo zisengcupheni kakhulu uyaqikelela ukuthi emveni kwesikhathi esiyayisibekwe mase noma ulinda bazi bakuthumelela umyalezo laba osuku donate kubona bayafika yebo so bayalithatha hle ewandi mina ngifunqa mamanga angikaze nginikele ngegazi but angifunqa mamanga okay ngikhuluma ngobaba wami baba wami ukuyi end stage of kidney failure so wenza dialysis 3 days a week sezolana khulu naye so ngithe melalisiwe esibedlela admitiwe and then I went there mengimbona akathiwa uzoba kwi process noma uzoba ezingeni lokuthi afakelwe igazi and then bamfakela and yonke into yakhona ngabona ukuthi hayibo yazi ngihlezi ngikudelela ukuthi nginikele ngegazi but khona umphefumulo engawazi ukuthi wona muphi okwazile ukuthi usave impilo yababami so then ngabona sino kubalekile from now on thatha initiative sengazuthi angazabe senhlanhleni yokuthi amthole umuntu ozomnikekelela ngenzo akazi ukwenza ewandi angaze ngake ngase ngifuna khona ilanga engase ngifuna ngempela ngasho ukuthi kwathiwa ngidlile kwathiwa kusase fanele uqala udle breakfast nani kodwa ngalela la ngangithi cha ngiyonikela impela ngangenzela nokuhlola nje igazi ngoba angikujwayele ukuyolihlola ke nje ukuthi ngiphile kangakanani mhlambe efweni so ngathi ngoba vele ngiyafuna namhlanje ukuhlola angisale senginikela ngaloma ukuthi right ngafike ngathola il right kwase kucheckwa ukuthi ugcinene nokudla kwakuthi bengigcine ngayidlo kodwa nje hayi ngiyafisa ngizoyibuza ngathi ngiumhloli ngiyakhumbula thina kuqala ezikoleni zethu kwakufika umhloli kuyo yonke into ayihlolayo futhi wayenihlola ngokwezempilo nihlale noda nihlukaniswe nabafana namantombazane i-check up full body check up nayigcina nini Zeno sini futhi isidingo sayo kubaleka kwayo yini esuka icheckwa Hey inkosi angazi nokuthi yini esuke icheckwa angazi nokuthi like uyafika kudokotela uthi ngicela i-full body check up asho ukuthi angikaze ngibe nayo uyayenza nje appointment uhambe kudokotela wakho wenze i-full body check up uyabona makuthiwa uyagula ngithi uyayiqale uyayi-check i-BP ucheck lokho kucheckwayo ucheck yiko konke lokho kucheckwayo kanye nokunye ukubheka nje ukuthi isimo sakho sempilo sikanjani engayenza mina siyango 2021 kwakuphoqa wayenza sekuphoqa ngagula kwaphoqa kakhulu ngike ngaba nesikhathi singaphezulu kwa 3 weeks nje ngingakwazi ukuhamba nhlobo ngisekhaya so kwakuyinto kodwa yayisuke enyaweni kakhulu sigijima kakhulu emeqweni ke thina mina ngangitshetha hayi sekumeqo sekunjalo kodwa mengiyokwenza i-full body check up ngiyakhumbula ngangisase yini ya check mhlawumbe uma ukuthi uyakhumbula kwacheckwa ngoba inkinga ayikakhulukazi engaphansi kweinyawo zishisa nje angiqale late mina ukuyimbathisa inyawo yabo so neqolo ke kokodla nje kuyinto nje ngasukwandiwa ngisho ama x-ray ukubonakala ukuthi yini phakathi bengatholi ukuthi ngoba mina ngayitshe mhlambe liphukile iqolo noma ngaphansi kweinyawo khona inkinga ekhona but ngathola ukuthi acid eningi emzimbeni acid nje ingaphezulu kokwenza ngalendlela yokuthi seyampela seyinezinto seziya affecteka yonke lona so ngaseke ngaphuziswa imithi yakhona ke yayehlisa ke izinto ke yehlisa izinto kwazi kwaba ngcono kodwa nje ngayichecka yonke into ngicabanga ukuthi manje ibalance isikhona hle mina ngifuna mamanga ngicheckwa mengiyakadokotela noma liba ngichecka OBP ushukela inhliziyo ukuthi circulate kangakanani iphampa kangakanani igazi HIV status sakho gcineni nicheck HIV it was last month ngize ngibuze kakhulu ngo-HIV ngoba unopersonal kodwa ubalekile wona ukuthi asingawuchecki ngenxa yokuthi usunovalo uma kuukuthi mhlambe khona ubudedengo benzakele uma uwazi noma usutholile ukuthi ubusiza umuntu okungenzeka ukuthi uthinta igazi kanti une-HIV noma ubandakanyekile ocansini ungenaso isiqiniseko sokuthi lo muntu obubandakanyeka naye futhi okuwes beningasebenzisi i-protection ukuthi u-HIV positive noma u-negative. Niyabona yini ukuthi kubukeka sengazuthi abaningi bethu indaba yokuyozibheka nokuzazi ukuthi sikanjani ngokwempilo yenzeka nje kuphela uma sekukhona okuvelile. Singakushintsha kanjani lokho?
You know, mina angicabanga ukuthi it's because kusuke khona into esiphoqa. I think abantu abaningi banomcabango ukuthi if ngiphila indlela yami ngendlela ethize ngeke kugcina sekuphoqa. Obviously ngengule obviously uzoba nawo umkhuhlane noma ulimale kancane but awucabanga ukuthi khona into angaze ngabeka impilo yakhe engcupheni kangako engenzeka. Kodwa iCovid-19 yasikhombisa ukuthi ngokuphefumula indlela esafundiswa ngayo ngokujulile ngokuphefumula nje umoya unganakile ngokuphambana nje nomuntu ngokuxhawula nje umuntu lokho kungakuthelela ngesifo esithile uhamba ube muhle uzicabange uphezulu njengomuntu ngendlela ozicabanga ngayo wena nemfundo nemali yakho kanti mhlawumbe isifo sesingenile uyayibona yini le ndaba yes okunye ngicabanga ukuthi kungenzeka siya i-affordability makuza kulezi zinto zokucheck izifo omunye ifear yokuthi makwenzeka uthola ukuthi ngizobe sengithathani ngihlanganisa nani ukuthi angifuni ukuthinta kakhulu kwi-NHI ngoba ngisazama ukuyifunda ukuthi isho ukuthini ngempela nje basikhulunywa nge-NHI nje ukuthi isho ukuthi sengingakwazi nami ukuthi ngithi ake nje ngiye kudokotela o private ayongihlola mhlawumbe asiyeke ngoba ithiwa ibisaphasiswa ibisagazethiwa ikakasebenzi ake siye ezikhungweni zezempilo okuyizona abantu bakithi abantsundu abaye beze kuzona uma kuukuthi ufuna ukuyochecka mhlawumbe iyiphi source wena yesikhungo esikufikela kuqala udokotela isibhedlela umtholampilo udokotela kumina kodwa ngiyazi mhlawumbe nami ukuthi ngikhulunyisa ukuthi umuntu useyatohoza umuntu mhlawumbe usuke ngekho kuleso simo mhlawumbe usuke ezocabanga iclinic eseduze naye but kunzima nakhona emaclinic ngoba yabona nje kunabafowethu mina engazi ukuthi kunama Facebook post ashoyo ukuthi ngathi kuyihlazo ukubona umuntu omusha eclinic ukumbona nje eseclinic umuntu omusha yomphakathi ngoba kunalento ukuthi kuyolandwa into ethile kuyolandwa into ethile treatment thizeni so nathi uthola ukuthi uyazizwa ukuthi awukho right ufise ngisho ukuye eclinic ekude eseThekwini nokuthi ube seduze ngakini ngoba uzobona abantu baziyo ngicine nini ukudlula ngakhona ngisho bekuthiwani yini nayiqaphelisisa noma nayinaka eclinic la wawuye ngakhona eseduzane nawe into engiyibonile mina kakhulukazi leya clinic ngasekhaya iphilani clinic izinga liphezulu inhle nje ihlelekile ngingamnika ke kuleyo uhulumeni ngokwenza kahle nanokuthi abantu bayaphila bayalapheka abantu nje abayihamba isikhathi esiningi hayi banako ukuthi uthotha hayi uyazi ukuthi lo muntu lo bekade egula kangaka kodwa usuyamona sengcono futhi uyambona futhi uhamba nje iphilani uhamba nje iphilani clinic ukugcwala mina engakuphawula nami ngiyaphawula ngalapho angazi kodwa kade ngagcina ukuye clinic kakhulukazi lokushini noma endaweni esemakhaya kodwa ukugcwala nje ukugcwala mhlezi ngizwa abantu ukuthi kuyagcwala emaclinic inde mkwathi ngelinye ilanga angeke ngihambe nami ngiyobona njengomuntu ojwayele ukusebenzisa medical aid ngathi no angeke ngihambe ngiye khona wawuyoyibonela nje ngangigula vele but I decided ukuthi no angayisebenzisi angihambe awusixoxele ngeexperience yakho yakhona ngifuna ngazi ngafonela ikhansela ngalelo langa okay ufika nje eminyango ngifika eminyango thatha usibeka ngingena nanti security khona unikezwa inamba ukuthi unamba ba musuka lapha enambeni uyoshaya ulayini ngaphakathi lapho ogcweleni makusuka ukugcwala lapho uzohamba ubizwe ngaphakathi ireception la bese khona nobhala mabhalani athi oqalayo noma bafika abaqalayo ufike nawe uyaqala okay iID iID awuyiphethe okay angiyiphethe mengazo sikuphatha iID okay ikudlule lapha asizukisha indawo neward la ngakini ngesisho nkosami kodwa enjani impatho impatho shemi ayimbi ayimbi ngalendlela uma ngitshela singaze ngafonela ikhansela so wajwayela uprivate ngalokho ayimbi ngangicikekile ngiphatheke kabi ngasuka lapho kathiwa okay ke kulungile sizokusiza ngoba iID yoyiphethe okay ngajabula ngangena BP ngakangeni ngahamba kuthiwa bagula abayele nami ngempela ke thwaliyani ikhanda lami ngihambe nje lapha mase ngifika futhi lapha sengena ngaphakathi unesi uthi manje BP awuyithathanga ngobani namagazi nayo ngithi mina hawu iBP ne HIV mengazi wasaqala phansi kuphume uye khona ngekwazi ukukusiza ungakazenza izinto lapho nkosami ngigula mina mengigula shema ngifuna manje ngiyazwela ngulo muntu esengibona ngathi ngizofa mengigula but angangekho happy wazi ukwakuthatha isikhathi esingakanani mawubona
udokotela i-treatment kadokotela noma usister yahluka yini kuneya phambili laba babekusiza usagcwalisa nani ayihlukanga kuyifanela nje okay akuyifanela nje ngokwami ngabona ukuthi sengiyabona ukuthi ingane abantu abaningi banqamela ukuthi behambe bekodokotela then beye ema-clinic kuzobaleka ukuthi ngisisho kodwa isihlangulelo i-disclaimer yokuthi ukuphawula lokho akusho ukuthi imitholampilo yonke ine customer service ebhedayo nempatho ngaleyo ndlela sike sikhulume nabaqhamuka kwezempilo besikhuluma nje badenge ngasho no Dr Sandile Shabalala HOD oka Department of Health esifundazweni saKwaZulu Natal sasakhuluma ngemtholampilo wakubalula ukuthi ikhona neminye kwazi kwaqhamuka futhi nama voice note kwabanye abalaleli sikhuluma ngezempilo nomuntu omusha nokunaka kwakhe namazinga ahlukahlukene ukuthinteka kwakhe ngokwezempilo asikhulume ngeHIV bafethu yes iHIV ngama 90s eningizimu Afrika ngicabanga ukuthi iyona eyabhubhisa neyayi crisis noma ipandemic okudlula zonke ezinye izinto ezazikhona imndeni awukho umndeni yabo lento ishiwe namhlanje ngalabafowethu ababizwa ngamaphara ukuthi awukho umuzi ongakaze ube nomfowethu mhlambe omluthwa ngama drugs kakhulukazi iwonga awukho umuzi ongabanga nabantu abashona ngenxa yeHIV and AIDS asimbonga uhulumeni waseningizimu Afrika nezinhlaka ezimele ngomsebenzi abawenzile kuze kube imanje ikakhulukazi ngokwe treatment i-treatment yakho wena one HIV none AIDS kakhulukazi ne treatment yokuthi ungakwazi ukukhulelwa bizwa ngani ne viropin ungakwazi ukukhulelwa wena one HIV kodwa umntwana angatheleleki kodwa ke bese kuba khona izinga lokukhulelwa nokukhulelisa angithi mele senze njalo masikhuluma ngokukhulelwa Zeno angikwazi ukuthi amantombazana ayakhulelwa ngoba ngithini it takes two to tango so mangikhuluma ngokukhulelwa mele ngikhulume futhi nokukhulelisa izinga lokukhulelwa nokukhulelisa liphezulu ikakhulukazi KwaZulu Natal ngokubona kwenu kudalwa yini lokho ngoba lokho kuyasho ukuthi unprotected sex okusho ukuthi basengcupheni futhi ukuthi bangatheleleka ngeHIV kudalwa yini lokho part of it siyangi ngasho ngiyisa kodwa but amathuba emsebenzi ungatohoza ukuhlala ekhaya kuba ukuthi ngampela izinto into borekela kuyo abantu ingako nezindawo ungabuka ngisho nendlela abantu abaningi abakhulela ngayo ukuthi abantu basemalokishini kunabantu baseyindaweni zomntakabani or abantu even mhlambe kunabantu basemakhaya because yazi ngiyakubona ngizama ngeza kwena Zeni yes nayo kodwa wesiya into ethi lento ukuthi sihleli ndawonye angiyile etohweni noba nakayile etohweni ulosithathu emini ngo11 ayikho vele enye into engiyenza anginalo ngisho idatha kodwa ngiyamazi usibani ohlala lapha mhlambe eduzane kangana naye ubhorekile akayile ndawo so mengase kuthiwa ngiyekuyena wena umuntu engagcina sengihlalele naye part of it not ukuthi yonke into but okunye kwako kuyidalwa ilonto ukuthi sihleli asenze lutho sibhorekile mina ngokwami futhi okunye kunamantombazane lawa angancwadanga kahle akholelwe ukuthi angabamba abantu besilisa ngeingane and lokho kubangelwa yini kubangelwe indlala ngokuthi awufundile kuyenzeka ukuthi ngesinye isikhathi sangithi kunabantu besifazana abawondliwe abantu besilisa uthola ukuthi umunye kube nje kubo ukuze kuphilwe usebenzisa isitho sakhe somzimba so akholelwe ukuthi ke mengimkhulelelwa angazi noma ngibeka ngegama right ngizokwazi ukuthi ke ngiphile nomndeni nami ngiphile so ukubhoreka nanongancwadi kahle nokufuna ukubamba abantu besilisa ke nabo abantu besilisa ke khona kuzoba khona imali ezongena njalo Zeno mina okay before ngisho ukuthi why mina ngicabanga ukuthi ama rate la ekhona ngingaqale ngiphikisane no Ewandi because umphikisa ukuthi kukakhulu emalokishini kunasendaweni zomntakabani ekutheni kuke kuba ukubhoreka yes ukubhoreka kunawo umthelela kodwa ukubhoreka doesn't mean uyisebenzisa iprotection ungabhoreka uyisebenzisa iprotection I think mina ulwazi but also ulwazi I don't think abantu abaningi bayazi and abantu abaningi bakholelwa kuma angazi abizwa ngani ngesizulu but ama myths so inkoleloze yes izinto ezithize eshiyo abantu abacabanga ukuthi kungabavikela bona nawo wami umcabango abaningi bahlanganyela ocansini
bephuzile under the influence of alcohol. Nalo ohlakanipheka ngangoba Zeno uyakwazi ukuzicabangela uma sober ukuthi angiyenzi sex ingekho protection. Uma sedakiwe i-resistance yokuthi cha isuke isiphansi kakhulu. Yes. Owesilisa vela ngeke size siphike isikhathi esiningi uyena osuke encenga ephushela ukuthi ayenzeke leyo nto. Ngisho ngiwumuntu wesilisa ayibonke kodwa ningathini lokho kuphawula ukuthi uphuzo oludakayo liyalekelela ekutheni abantu abasha baye ucansini budedengu kuze kugcine sekuthelelana ngezifo kuze kugcina sekukhona ukukhulelisa nokukhulelwa. Ngiyafakaza wesiya i-conversation futhi ayiqali khona ematshwaleni mina ngokwazi kwami nokubona kwami ngingaza iqala kuma DM lapho kodwa ngazi nabantu othothi basasoba kodwa sebeqalile ukukhuluma ukuthi njengoba siya lapha yana sifuna ukuwina noma ukuthola bakuyele nako ukuyophuza bejabule but ngeke izipheleliswe injabulo yabo uma bengayithokozisanga ngocansi. So le influence ukuthi hayi ngoba sedakiwe umuntu mhlawumbe ugcina noma sephuzile nali igama elingcono noma sephuzile umuntu usezothatha inqumo cha inkinga nokudakwa ukuphuza nokudakwa kuhlukile ngoba uyaphuza ungadakwa. Oh yes. Awudaka ungaphuzanga kakhulu. Oh yeah. Ngaqhubeka. Yes. So ileyo kakhulukazi uthothi umuntu uyavele nenhloso zokuthi ufuna ukuyothi injabulo yakhe ipheleliswe ukuthi ayibandakanye ocansini. Bese kube lo ishoyo kwesiyayo ukuthi ubeyitshela ukuthi uzosebenzisa iprotection. Musu under influence of utshwala ezinye izindawo oziboni ngalendlela ozibona ngawo uma ukusoba. So ngiyavumelana nawe ukuthi kunomthelela kakhulu amanzi amponjwana. Nhle. Nami ngiyavumelana ukuthi emalokishini kudala nje entsheni kakhona lezi zinto ekuthiwa amabhadu. Yabo amabhadu kuhlanganwe intsha abafana namantombazane kuyindaweni thizeni kuzosho igqomu lapho and then leyo gqomu ayihambi yodwa so utshwala nezidakamizwa thizeni. So kungenzeka ngeke ngivume kakhulu ukuthi ngabe utshwala kuphela kungenzeka ukuthi usumix utshwala nesidakamizo esithize kakhulu esizogcina ukuthi sesikulawula usangasakwazi ukuthi noma ungakhumbuli inhlobo vele blackout usungasekho uma sobe senses akho kakhulu kangaka ukuthi usuyine blackouts so konke okuzokwenzeka iyaphambili sekunamandla kakhulu. Kusho ukuthi ngoba sibuke ngathi sikhuluma ngokuthi lento le yonke iyiphutha. Shuthi zonke ingane eziningi manje sifuna ukuvumelana ngokuthi zimistake. Sivumelana ngokuthi yini eyiphutha. Lento yokuthi ukwenze ngoba usuphuzile kuyiphutha ukuthi ukhulele umuntu. Shuthi iningi lezingane njengoba izingane zizelwe nje abantu abaningi benengane iningi lazo ziyiphutha zitholakala ngamaphutha. Kubazali bebengahlosile ukuthi manje sesihlosa ukuthi sesikhanda umntwana ke manje. Ngingasho kanjalo. Ungasho kanjalo? Ngingasho kanjalo ngoba umuntu omusha evele exakwa ukuziphilela yena. Kahle kahle imele ngabe inini eniveza imbono kodwa ngoba usubuzile. Umuntu omusha evele exakwa ukuthi uyafisa ukusebenza aqhubezele yakhe impilo afunde uma ucabanga ngokuhlela kusuke kukuhlela okunjani lokho ukuthi sengingakhulelwa ngiphinde ngikhulelwe mhlambe kokunye noma ngiyaxolisa ngikhulelise ngiphinde ngikhulelise kuzongithatha kungibeke ephi lokho. Kodwa angazi siya ukuthi singayibeka kanjani ngoba ngifuna ukuyibeka kakhulu eduze mina ngifuna ukuyibeka ekhaya kakhulukazi. Ukhona abantu othothi ukhuluma nabo empilweni bayalwenza ucansi olungaphephile kodwa abayikhulumi yokuba nengane noma ukhuluma nabo umbuzo umuntu ukuthi usu ready for umntwana athi akekho ready uplaneni pho athi ngeke azakhulelwa kodwa wenza ucansi olungaphephile angazi ukuthi isuke olingavikelekile angazi ukuthi isuke ilahleke lapho ngikhuluma ngento engiyaziyo abantu engazi ukuthi lo uyakuvuma nakubantu ukuthi yena uyalwenza ucansi futhi akayivikeli kodwa uyasho futhi ngaphakathi uthi hayi angeke azakhulelwa. Angiye la ngoba nikhulile. Yes. Mhlambe bengizoyikhuluma ngikhululeke kube bese kushaya u10 ngoba uDr Mthembu uzobe sefikile. Ikhona yini into kumuntu omusha yokuthi imbewu ngizoyikhipha ingasali ngaphakathi uma ngifika kuvutho ndaba niyangizwa? Niyangizwa? Uma ngifika kuvutho ndaba ngizoyikhipha ibe ngaphandle ngaleyo ndlela angeke ngize ngikhulelise noma angeke ngize ngikhulelwe ngoba kowesifazana. Hey ikhona into enjalo? Yebo.
Bye Zeno njalo yeah Zeno silalela ikhona angazi iba ingxoxo ababa nayo abantu abasho ukuthi na indlela ongakuvimba ngakho kwenze kodwa uzongakhulelwa noma uzongakhulelisa manenze kanje yebo ikhona no ikhona futhi ngesikwazi ukuphika ikhona futhi umqondo osabalele futhi into abantu bayikhuluma njalo futhi into abantu abayikholwayo wow kwangempela futhi wrong yini ma ukuthi ngithi mina hayi no ngeke ngize ngiqede yonke into ngolwazi lwami ngoba uDr Mthembu nokuyikhuluma njalo ngijahe esekhefini i-precam kwayona ingakhulelisa yebo ingakwazi yebo kwayona i-precam ingakhulelisa futhi sinolwazi olwakho akudingi ukuthi kuze kube ilembewu ye-ejaculation yebo 15 minutes before 9 sikhuluma ngezempilo nomuntu omosha namhlanje ukuthi akushube siyabuya sihlele khoneni ngicela nilalele la Is there anyone else who would like to share with us tonight? Sanibonani igama lami nguSiya ngamukeleke Sifiso. Hi Siya. Sithi igama lami nguSifiso ngisidako esilulamayo. Isidako esilulamayo. Manje sikhuluma nelungu le-Alcoholics Anonymous uSifiso. Itemu le-alcoholism liyachazwa kabanzi. Yini vela siqale lapho? Sifo somzimba physical. It's a physical allergy esemzimbeni. Mangiqala mina ngiphuza ngiyakhumbula kwakunyoya nyakathilweni kudalo ngezwa ifeeling engakaze ngiyithole kwenye substance kodwa ngayithola kuqala ngayithanda leyo feeling. Uma ufuna ukulalela ama-podcast ethu uvakashela www.ukhozifm.co.za. Ukhozi FM luhamba phambili. Bekuuhlelo lwayizolo kwaDokotela ngale ka11 ebusuku besinosifiso oqhamuka ka-Alcoholics Anonymous kodwa ukuze sikhulume noSifiso ngolwesibili ka-Anonymous sasibuze umlaleli oyintsha umbuzo uthi kungabe uyazicabanga yini mawusuwedwa nakuba ungaphika mangasho omunye umuntu ukuthi wena uyi-alcoholic bakhona abantu abasha abavuma bakhona abathi utshwala ngiyaphuza futhi ngiyaphuza kaningi kodwa kwaye kumele kuze kuthiwe ngi-alcoholic ngifuna ukubuza nini ngokucabanga kwenu kubantu abasha ngokwezinga okuphuzwa ngalo kuyaphuzwa eSouth Africa kakhulukazi abantu abasha bayaphuza utshwala bangakanani abangavuma noma enicabanga ukuthi ngokwezibalo sebevele bayiwona ama-alcoholic mawukuthi nawe ningazibala lapho kulungile ngasho nami ngikhona lapho nokuthi yini edala lokho yini eholela kulokho Zeno baninga angazi inkosi yami usini ekudalayo because mina I would not identify as the alcoholic but I think abantu abasha bayaphuza futhi I think inkundla zokuxhumana nezinto esizibonayo zina umthelele ekutheni siphuza kangakanani and I think because sekuyi lifestyle esihlanganiswa nezinto esizithandayo kanye ne country esihlala kulona Ulwesini obizwa ngani kwi pop culture Phuza Thursdays yeah noma ladies night Thursday uma nginomcimbi ngiyaye ngithi bantu besifazane ngena mahala uma engakashayi u9 noma u10 yebo ungaqhubeka yes so I think lokho nanokuthi kuyi lifestyle angazi associate nezinto esizithandayo ne country esihlala kuyona abantu abaningi babona sengathi fanele baphuza nanokuthi nje indawo eziningi sesinika ama discounts kutshwala banga discount yabo nje izinto ezinjalo because sesiyazi ukuthi siyabuthanda utshwala noma if khona utshwala sikhona thina so usuka offerishwa iYager shot yes ngake yeah ngiyazi enye yezinto edumile nje ngale kuthiwa hayi asitholeni ama shots eTakila angiyona alcoholic ngiyazi kodwa itest yobutshwala kade ngibitesta nje nange weekend ekhaya lapha na kunomcimbi test nje ngiyazi ukuthi hamba kanjani kodwa angiyona alcoholic angiyona umuntu ophuzayo kodwa into engicathi ikhoza kakhulu lento ile obsession siya ngazi igama lezulu elithini kodwa lento enjabulo lento yokufuna ukujabula yabona indlela esikufuna ngayo ukujabula njengabantu abasha singayeka yonke enye into ongayicabanga ngenxa yokuthi nje namhlanje sifuna ukujabula futhi lokujabula kwethu akuxhomelekile ukuthi senzeni noma siachieveni uma nje sijabulile asibona labantu abathi thina sifuna ukwenza into ethile ngiachieve ukuthi bese ngiyajabula umuntu angajabula nje ukuthi ngoba uTuesday namhlanje awuthi ngiyojabula without
a reason and leyo obsession ngicabanga ukuthi yona le cause ngoba into enika abantu kakhulu injabulo utshwala kunomuntu omusha mhlawumbe olalele ngaphendula nonke la athi kuningi okwenzakalayo empilweni kuningi siyagowa kune stress angikhathali ungangiqhathanisa kanjani nabazali bami nokuthi thina ubumnandi sesibenza kakhulu kunabo kodwa ingenxa yeinselelo nobunzima bempilo esibhekana nabo utshwala buba yitherapy injabulo iba yitherapy ngaphendula nithini lapho kuningi yebo kodwa ziningi izinto ongazenza ukuthi ungasizwa le stress ezingahlangane notshwala futhi inkinga eziningi obhekana nazo as umuntu omusha mina as ngikhulumela mina inkinga eziningi ngibhekana nazo inkinga engikwazi ukuyisolve and ngikwazi ukuyisolve lezo inkinga ngiphuzile hle so ngingenza into I would do something angazi ezongidinga ukuthi ngingaphuzi ukusolve inkinga zami Angangiphenduli kodwa uthi bangakanani abayiwona ama-alcoholics hle mina ngisibaningi ngeke ngiqale ngokuthi nami ngiphuma I was an alcoholic okay so kanjalo ngi-admit sibonga kakhulu ngokuvuleleka kwakho kusho lokho mengiphuza kakhulu kakhona la nje ngangiphuza khona ngihamba bomnandi nabangani bami kahle kahle ngangikubona ukuthi I'm the coolest kuyo yonke into I was just doing it just to fit in ngazi ukuthi ngifuna ukuthi yabo ngibalekile labantu angathi bangcono kakhulu noma bazi kakhulu but ngahamba ngenxa yenkolo engayithatha yangisiza bengithi uzothi ngenxa yama flop akhona now akhona wakwa blackout no angazi kodwa ngenxa yenkolo engayithatha kuyona yangisiza kakhulu ukuthini ngishintshe ukuthi ngibe yona angicabanga ukuthi indlela eright ukuthi uthi une stress mhlambe kusagosha na yonke into ukuze ukwazi ukuthi uavoid uphuza utshwala get a hobby thola into ongayenza esondelene nawe kakhulu enhlizweni ozothi njalo ngaso sonke isikhathi uma usubona ukuthi khona ubuzima ofikayo thatha yona leyo nto uyenza ngabe uyagijima ngabe ufunda ibhuku ngabe ubuka iTV nayo ngakubala njenge hope ukuavoid nje leyo nto ukuthi uphuza utshwala nginomngani ewandingeza nginomngani 2006 ngabe una 36 kulonyaka wena 18 phuma kwi matric dance umfana owayebathatha ebatransporter wayintshontsha imoto kubo underage wayedakiwe wayiginqa imoto kwaba u6 kwashona aba u5 ungomunye walaba abashona kwiscene ngenxa katshwala no abuyiseli lesiya andilele ngicabanga ukuthi enye ama defense nje sesizenzela wona noma ama excuses lento yokuthi kuningi siyagowana I would argue noma ngenaso qiniseka but argue ukuthi bekunzima kakhulu mhlambe 200 years ago compared to now mhlambe leyo that's a topic for another day but uma uzwa into ngamele sibize abantu be sociology mhlambe ukuthi bas unpackele leyo ukuthi ubunzima obukhona but ngokuzwa kwami uthi hayibo abantu babegwazwa ngemkhonto kunje ngisho uye eBhayibhelini mawubheka izimpi ezazikhona uyezweni saKwaZulu ubheka abantu i-violence ababeyibona ngamehlabo physically kudlula abantu emhlabeni phambi kwabo ngingasho ukuthi mhlambe siphila kwi soft era noma phela ke kodwa ngibona ngathi sesiphucuzekile and sesibe soft kakhulu ngoba besikhuluma ngotshwala nokuthi kungenzeka yini bube yitherapy komunye ocabanga kanjalo asivale ngayo i-mental health gcine nini kuyobona umuntu counselor hlala nomuntu akulalele uthulule inkinga zakho noma izinto ezicabangayo ezikuphethe kabuhlungu mhlawumbe ezinye zazo noma i-psychologist noma i-psychiatrist Zaina ngagcina 2 years ago kodwa nginaso isifiso sokubuyela kulonyaka wamelana ngangibhala and then ngakhohlwa ukuphindela for appointment then kwavaleka kwaba ne-covid wawuyiswa ukuthi kwasekunesidingo sokuthi angiwu-understand leyo mbuzo because mina ngibona ukuthi isidingo sikhona njalo mina ngilabantu abacabanga ukuthi i-psychiatrist uyidinga njalo hayi kuphela monengi ngilapho ngisekutheni i-therapy ne-counseling sonke siyayidinga ngale kwakuthi nje sonke siphukile we are all broken very ngale kwalokho kodwa kuthini
prevention ingcono kune Cure. ne ukuze noma sengizobhekana nesimo ngibe senginalo ulwazi nokuhlakanipha okungconywana Yeah. ewandigcinini angaze ngiye angikuhaleli yazi ngendlela ngifuna ukukhuluma iphutha bakithi mangizwa babuya khona ngive ngibona ngathi umuntu ade xoxela umuntu inkinga zakhe nalomuntu hayi ukuthi mhlambe khona ayiproposele isolution umlalelile nje so ngiyibone ngathi hayi no angazi angibone ngathi ayikho uyazi kufana nani kufana no bona ba trainwe ekutheni bathatha isibuko uzibone okay abakutshela ukuthi unje enzani okay abakutshela ukuthi unje okay abakutshela ukuthi uyazibona ukuthi unje uyazibona ubuka nje bona ba trainelwe ekutheni babeke nje isibuko uzibone bese kuba kuwena ukuthi usubonile decide ukuthi wenze njani ngaloko kubona uzitshela wena ekabhoko bayakutshela futhi ukuthi mawungase uthathe lendlela na umphumela ozowuthola mawungase ungabuyi na umphumela singavumelana ngokuthi uhlale unje kulungile nangalokho abakuphoqi ngalutho okay hayi no mhlawumbe umuntu uzokayizama ukuhamba kwesikhathi mina ubunqaba manga futhi siyangikaze indlela engisiza ngayo mina njalo menginenkinga ngivele ngiyibizwe ngokuthi I am the psychologist okay even though I'm not qualified professional ngihamba ngesibukweni ngihamba ekamereni ngivala isicapha esibona isibuko ubuqobo lwasoke manje yebo isibuko sangampela ngikhiya isicapha ngikhulume ngedwa menginenkinga ngikhulume ngedwa ngikhulume nesibuko ngiyiphendu ngiyazi ukuthi wengathi nengqondo iyahamba but angifuni mama ngamna kuyangisiza ngize ngikhale and then khona esibukweni ngikhulume ngiyiphendule ngathi khona ngikhulume nesibuko ngikhulume ngiyiphendule ngikhasi ngiyiphendula ngiyahila kuyangisiza ngiyabonga kakhulu naye enye into engiyibonayo isizukulwane samanje siya ngokuya siyaqhela kuyimvelo yes ukuphuma nje ube phandle uthola vitamin D uhamba ehlathini unyathele ngeenyawo emhlabathini kungazi ukuthi ama activities ngoba kwakona lokho kunokuphilisa okukhona singazi ukuthi ama activities umuntu omusha afuna ukuyimbandakanya kuwona isikhathi esiningi ilawa obumnandi ubu indoors noma ku outdoors kodwa awukho seduze nemvelo ngaleyo ndlela niba nesikhathi sanele nemvelo ngenhlanhla ke ngikuconstruction hlezi nje ngisemnyango ukuba ukho construction hayi ngabe ngihlala endlini yabona ke bafethu siyabonga kakhulu isikhathi sethu siphelile sikhulume ngokuningi kodwa injongo yakho konke umuntu omusha ukuthi laba uZeno uhleno ewandi bakukhulumele wena ngokwendlela bona impilo abayibuka ngayo ngokwezempilo kulezi ihloko esithintile kuzona ungakwazi ukuthi lolu hlelo uye kuma podcast ulalele ebese uyabuyekeza futhi kahle ube neqiniso kuwena ngiyacela mawusabuyekeza ngoba umgomo walezi inhlelo ukuthi sikhulise senze kangcono lokhu esikona kuloku ke kuwena umuntu omusha mzali ngicabanga ukuthi uzobabonga labantu abasha mabeza bezokhuluma ngokweqiniso ikakhulukazi nokwama experience ababe nawo namhlanje uthini umbhalo umbhalo impilo inzima kakhulu siyakuthina sonke so kufanele si approach ngaloko kwazi nje at the back of our mind singasheshe si diagnose kwezinye izinto inzima kuthina mina ngithi kukho konke bekezela njengongishilo sengithatha inkolo ungakhohlwa ukuthandaza ayikho umuntu ongakhuleki so noma kuthiwa ibumzima ubhekana nakho bekezela uzithembe kubalekile kuyithemba noma kuthiwa ubhekana nani zithembe ukhole uwe ungakhohlwa ukuthandaza Zeno umbhalo uthi kuba mnyama before kukhanya so mekumnyama right now azothi kusazokhanya besihlele khoneni no ewandi uhleno Zeno siyabonga bafethu siyabonga